emakhosini ubungozi bokuhlabela abangasekho. Ubungozi bokuhlabela abantu abangasekho emhlabeni, uyazi mangikhula kuthiwa abantu basemakhaya yibona abawaziyo umthetho wedlozi, yibona abasaqhuba isintu. Ithi ngintshele seniphenduke abelungu, isintu siphelile kunina ngoba nisihambise ngeindlela ezirong. Kungani nisihambise ngeindlela ezirong? Uthola umuntu obekiwe ukuthi uyena, angithi sinabo malume abasele, malume ngizoyenza umsebenzi ngicela ungincede. Umalume umthola ngokomthetho wesintu, umalume uyomdala ekufanele kaniyenzele. Ubaba umncane, ubaba omkhulu uyena oshiyekile, noma umntana la ekhaya womfana, nanoma ngabe isizukulwana uyena omdala kunabafazi. Sibathola sebangcolile. Siyenza kanjani? Ngoba uyokumoshela umsamo lo muntu. Kunogogo, uyena ugogo sele kuphela ongasinceda. Uyathakatha ugogo. Sonobaleke laphi kahle kahle? Ingabe isintu siyabheka ubungozi noma ubungozi bubonwa yithi abomabona kude na? Ngoba uyayenza umsebenzi ngendlela yesintu right kodwa kumosheke. Abantu bashadile kahle namhlanje ngesintu, yonke into bayenza kodwa bayenzelwa abantu abanjani. Ngaleso sikhathi wena expect ama results angempela. Uzuyihlaba inkomo kungabuyi nalutho. Ikuhluphekise lo msebenzi, ukuhluphekise uzibuza ukuthi ngangishadelani, nganguyenzelani lo msebenzi, ngoba nibanjelwa abantu abarong. Angikhumbuli ngihlola umuntu izinto ezithandwa abonyanga mthakathi, yena nizibuza ukuthi mabaloku banihlabisa kanje, lo muntu winayo uyagaina ngokuhlaba lelo gazi, liyakhona ukumbenefitisa yena lo muntu okuncedayo, okulekelelayo, ewumnyanga mthakathi. Ingakho njalo basolo kubathi chithani igazi, chithani igazi. Ngoba wena uma uchithe igazi, isilwane kwamele size nento ebonakalayo. Ungachithi isilwane kusasa into zakho seziyamoshakala. Ubuchithela isilwane ukuthi sibe namandla, nakhona ufida into engasiyona yakho, ekabhuti wakho, ekasisi wakho, ekamalume, ekagogo, ekamkhulu. Ukuyenza umsebenzi ungawuhlolelanga, iningi lenu njengabe niyama akusiyona, bayenze ngathi isintu bekumkhuba oyenzwa yinyanga mthakathi kakhulu mase bafuna ukunilaya. Ngoba inkulumo yedlozi angikhumbula ithi ngicela umsebenzi kukude. Yinina nayinyanga zenu nabaprofite benu enithi ma ungayenza umsebenzi for abantu, ayisebenzi njalo. Ingabe emsamo kunani le ezodinga ukuthi uzuyenza umsebenzi? Ingabe isilwane sakhishwa ngesinye isilwane? Ingabe mabakupha abashilo bathi bafuna umsebenzi ngokwephupho? Okay, asithi yebo. Kuvela ugogo wathi ufuna umsebenzi. Ingabe ugogo bavusa umoya wakhe bathi sizocela sisithe ngogogo ukuthi kube ngathi ugogo ocela umsebenzi? Uma ngalo umenzela ugogo umsebenzi, into zakho zimoshakala. Nawu ngizama ukunixwayisa, nibaningi, ngikhuluma nje nibaningi eniyenzile umsebenzi, namhlanje you've got nothing to show. Ngempela mawuhlabile wenza umsebenzi, yes kwamele kubonakala ukuthi uyabanakekela abakini, usabuchuma isintu, kodwa isintu sikulahlile namhlanje since wagcina ngale yankomo. Abanye ba-acta ngathi, why nithanda uku-acta? Senidlalela ama-movie nina, niya-acta nina. Why kwamele u-acte ngathi mawuya ekhaya December unemali yembuzi, unemali yokuhlaba? Asikhulumeni iqiniso. Ibonus, hayi ukuthi uneyimali. Usuke ubonusile.
noma usukuyibekile akusimali oyiphiwe idlozi yenhlanhla leyo into ehlezi uyenza every year and ikuhluphekise batsheleni emakhaya ukuthi njoba ngihlaba so January until November before amabonus ngihlezi ngihluphekile njoba nibabona beza ngeimoto baboleka imali zama petrol maba emisebenzini sengitshela ke babogogo abasemakhaya nabafazi abasemakhaya hey leyo misebenzi eniyenzayo ngabo December eniyenzayo ukuthi hey kuyenzakala kanje kufuneka ukuhlaba kukhona ikhaya nje namhlanje kungafanele lihlabe nokuhlaba ngoba niyacedana emndenini niyaxuphana ngezilwane leli gazi once ngathiwa kunesilwane empilweni yakho noma emsamo kunesilwane wazi ukuthi entweni yokuhlaba kwamele udlalele kude ngaleso sikhathi ngoba bona laba abahambile baholanda ithwalo nezilwane ibona abashana malume ngiyacela umyenzele kanti malume uqede impilo yakho nabantwana bakho vice versa malume ngicela ungenzele umalume naye unento zakhe so izandla ezinenzela imisebenzi inhliziyo ezinenzela imisebenzi iyamosha impilo esesiphilayo angikhumbuli ngibheka umsamo kuthiwa kuclean abathakathi baningi futhi siphila komunye umhlaba ke manje so kuyingozi ukuthi uwenze umsebenzi ungawuhlolanga uhlole umsamo wakini buza kabo mama awukwazi ukuthi umlanjwana usho ukuthi usancengisiwe both side awukaka uzaleke kabi uyenzana nomsebenzi that is wrong kwaukushada kufanele kushade ungakalungisela uhlanganisela idlozi kakhulu ngizokhuluma ngale misebenzi yokubonga yabona le misebenzi yokubonga izonilemasa umsebenzi welobolo ngiyawuzwela ngoba vele makube kwamele nihlabe nithi injabulo yani specific yokuthi bathini sihlabela maybe abakhongi nani noma umembeso nani kodwa ke wazi ukuthi wena makoti okhishwayo angeke ujabule isikhathi eside makube kuyohlabelwa leso silwane so kuyenzela inkinga zokuthi ubuyele uyosihlabela futhi nina ke abantu abahlabela kakhulu izilwane abantu abamsulwa basuke bayenzweni bacuphiwe ukuthi hey sizabaphuphisa ukuthi baloku bahlaba kanti wena uloku booster isilwane sakadadewenu isilwane sakamfowenu isilwane sabo malume sabo andi laba bahambile bayothwala izondimanda ingakho nanoma athi uyenza umsebenzi anifihlela ukuthi sengibuke yolanda isithwalo aniphahlise nonke kube ukuthi yini nivumelana nalesilwane please don't forget to like and subscribe.